ngayidayisa angakayithengi ngisazoyithenga ngathatha okunye okomnikelo okweshumi ngakuyisa endlini kaJehova. Hayi ngoba ngangikhipha ifurniture endlini ngoba kuwukuthi yena ngiyayidayisa ngase ngifuna ukuyishintsha ngithenge ngizoyithenga nje njobe inyanga le ezolandela miyiphethe ngizothenga ifurniture. Wakade uyidayise nini ekade senizombuza ama-question njengawa niyangiquestion umthethweni nje. Ngiyacela bandla inkinga yeni kuphi nihlanganaphi vele? Ngiyacela siphendule ukuthi wakade uthini. Musana ukungikhipha ekukholweni bazalwane, musana ukungikhipha ekukholweni. Ayihluphi nje lento, ayihluphi ayikhulumisi ukuthi ningihambele kami. Basakhulumisa xa sibalalele nje. Ayikho into engizoyizwa ngoba manje shuthi abangikholwa mebethi bafuna ukubeka eqhule endle bambuza nangomafurniture. Wena uhambe ukhuluma ngami umhlaba wonke wena. Ukhuluma ngami umhlaba wonke. Nase ukhuluma ngami umhlaba wonke wena. Okay. Ngafika izinto ehamba kade ngoba umama amabhodi lo ngisho nje uwalethe sizophekela inkonzo yokuvala ngoDisember 16 kwaMashu. Yilapho kanikela khona kakhulu mhlawumbe ke yiyo lengane ebona khona ngoba ikhona isikhathi la akhipha khona ngoba bazalwane kwakusayi COVID bengasebenzi kwakuyena onamandla wabamba ke wayekwa umntwana wami uNkulunkulu wami amsiza ambusise ubuye sofa. Wena ngiyathi vengani ufuna uhleli kuyena onamandla. uNkulunkulu esimkhonzako ohleze ngisho ngithi uyabusisa uyanikana amandla uyaprovide. He's a provider, mighty God. He's a provider. He's a healer. Manigula sibiza lo nkulunkulu ongafuni namhlanje kunikelwe endlini kaJehova. Manje wena yini inkinga? Uyophelela mntanami ungafuni ukuthi kwenziwe izinto zikaNkulunkulu. Uyophelela. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sithi igama layo enough is enough. So ke njengoba siswami ngivakashele kusho kona lokho ukuthi khona lento esimxaka angayithandisisi kahle hle. Ingakho esukumele phezulu wathi akavakashele uStufuza ukuze ayochaza udaba lakhe ongenzeka asizakale ongenzeka futhi angasizakali kodwa ke asingagxili ekuthenini ngiyazi asizakala asike sinikeze ithemba lokuthi mhlawumbe uzosizakala. So ke asike sizwe ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo sawubona ma. Alright? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngibuye ngathi sikhuluma. Hayi cha ubuhlungu. Ngisidula kakhulu. Uhlunipha nje. Umuntu omdala. Yazi kahle kahle indlela engiqwa ngayo akusona style sami. But nginqena into lokho ngikhecile usuku nosuku ngoba if ngiqoqa into engiyithandayo imkhaba enginayo mhlambe u3 ungayibala nje uthi 1 2 3. Yes ekugqoka kanjalo. Ngicela ungahleki kunenkinga eningi kabi manje ngibona isisakha hayi ngicela umzimba wakho ugcine uso cause mewakho uphala izinto zona akazi ugcina ugqoka into ongayithandi. Umuhle. Ngiyabonga. Ubuya kuphi? Ngibuye Nandi. Uthe wabasibonga? Ngagomede. Gumede? Alright. Wenzakalani-ke wayula? Hey. Ngithini. Balele le show ngoba ngifuna usizo ngomama. Umama wakho kuzalayo? Yebo. Okay. Mhlambe ngabe yini inkinga? Ngihlala noma ekhaya ningane sekhaya. Okay. Ngiyahlukumezeka nje. Kwenzakalani? Ekhaya. Akho lutho. Mina sithi ngiholela 350. Okay. Mangiholela 350 uma umuntu one-income enkulu neyami. Okay. So iyasebenza uma kodwa nje ayikho into asiza ngayo ekhaya. Asinakudla kuyimanje kuba nje ngila ingane ngishiye zingenakudla endlini. Akusiwena kuphela umntana? Emina omdala. Laba abanye banganani? Phasa abancane mina bafunda esikoleni. Bayingakhi? About 3. Oh okay. So umama esebenza and uyahola yini eyenza ukuthi mhlambe angakuthenga ukudla? Uthi isonto. Isonto. Uma unomfundisi esontweni lakhe wenza yonke into esontweni. Cela ukutshela ukuthi asinabhenisha. Kuyihlaza ekhaya ngazi ukuthi umndeni ongasebenzi uma unokuthi esontweni angazi ukakhulu esontweni uyivolunteer elikhulu unokuthatha izinto ifurniture ibise esontweni izinto eziningi uma uyihambisa esontweni asinakudla esontweni bathengela umfundisi amasudi thina siyahlukumezeka ekhaya kuyimanje ngoba kuziphasi busy ngisho ifurniture akasayibheki uma izinto nje uyayithatha ifurniture uyihambisa esontweni noma uyayidayisa mhlambe mase ehambisa imali athengele umfundisi ini
eningi uyayidayisa manje Okay. uyayidayisa kuyukuthi mhlambe ke esontweni mhlawumbe makuthiwa kudingakala iy'tulo uyahambisa-ke mhlambe ama-couch uthanda ukunikela. Unikela kakhulu But why akhetha ukunikela kakhulu kunokuthi akhethe ukuthengele iy'ngane zakhe ukudla? Yini le kanti engaka engokunikela kwakhe? ngazi ukuthi kuyanikelwa ukhuluma ukuthi sadle sidle esiphayo kunesithathayo kuningi nje. Kunesamukelayo. Yebo. Hayibo. Iyaphela nje esontweni. Cela ukuthi asinakudla. Siyalamba, siyahlukumezeka endlini. Akukho ukudla. Ayikho nami into engizoyenza, imali enginayo incane kakhulu. Ayikhona ukwenza izinto endlini. Konke kubheke mina. Uyafunda? Uma Wena? Yebo, ngiyafunda. Okay. Manje mhlambe useke waya noma esontweni uyobheka nje ukuthi kanti njengoba kunikelwa kangaka mhlambe kuphoqelekile bakhonjiwe ngesibhamu sabanikele noma kwenzakalani ukulunguze nje esontweni mhlambe umphelezele noma nawe mhlambe uattend. Angi-attend njalo kodwa ngiye kwesinye isikhathi. Angazi noma umfundisi uthwele kodwa nje wonke umuntu esontweni unale nhliziyo yokupha. Okay. Yokupha kuhleli kuphiwa kunezimali ezikhokhwayo emasontweni kunezinto nje eziningi ezenzakalayo kuba abantu baya worship manje esontweni nje uya worship yaziwa nje angazi usisi sekwenzakalani lento le uma uyibheka angeke izikwenza ukuthi uzonde nje inkonzo noma mhlawumbe uzonda umfundisi noma yini ngoba phela akwazi ukuthi ungalala ungadlile ekubeni uma ukhona uyasebenza kodwa uyahamba unikele esontweni nina ningadlili nginakudla. Mina sithi nje ngikutshela iqiniso lenkonzo ayi ngiyikholelwa mina. Okay. Because ziningi izinto ezenzakala engase understand. Unikela kanjani kangaka ngisa-understand unikela ngoba umuntu ethanda noma kunjani. Noma sekuphoqelekile. Angisayikholelwa nje indaba yenkonzo because ngibona ngazi ukuthi kudliwa iy'mali zabantu emasontweni kube kuhlukumezeka kuthengela umfundisi uhamba ngey'moto ey'ningi iy'ngane zibe y'lambile endlini. Angiyiboni kahle indaba yesonto so angikho kakhulu esontweni sisi. Yabo kakhulukazi indlela emnyama ave kubukhuni ukuhlala phansi umzali umbuza imibuzo kube ngazuthi uyamqulisa manje ukuthi ma yenzeka kanjani into ethize ekubeni khona eshodayo. Ngiyazi vele awunayo indlela ukuthi ungamhlalisa phansi uthi ma mfethu hayi mfethu nje siyakubona uyanikela yes and umsebenzi kaNkulunkulu kodwa mfethu asinakho ukudla lakhabethini. Akulula yes. So into engizama ukuyi-check ukuthi ukhona yena umuntu oseduze noma kakhulu mhlawumbe usisi wakhe mhlawumbe obhuti bakhe abawomalume bakho mhlawumbe ugogo nomkhulu ongase ukhulume nabo ngiyacela bandla ngikhulumele noma Ngizamile ukukhuluma naye unolaka uma ukwazi ukukhuluma naye izinto ey'kanje uvele nje abe nolaka akukhulumeki nabantu sebeze bayeke ngoba ayisazi ukuthi uzowenzakalani. Manje yena udlaphi? Isikhathi esiningi uyasebenza. Okay, shuthi ngenze ukuthi udle emsebenzini. Unokufasta futhi fastile izinto ey'kanjalo nje kodwa uyasebenza isikhathi esiningi nami-ke uma sengiyabona ngo-350 ukuthi ngenze njani. Ngeke akusekho normal. I think mina mhlambe uhypnotizekile mhlambe izinto ezenziwa ngemoya le ezenziwa mhlambe abafundisi angisho ukuthi uyakwenza but akwenza umqondo akwazi ukuthi ungadlili endlini uhambe uyonikela kodwa awunakho ukudla for abantwana akuyenzi sense akuhlangani nhlobo. So kulungile sizohamba sekhaya and akekho emsebenzini kumanje ma Cha bake off. Yebo. Umtshelile kona ukuthi uya ka Black Life TV? Cha bengiyathula. Okay, kulungile. Mawuthi unolaka fine sizomkhulumisana naye kodwa let's hope uzokwazi ukusizakala. Let's hope uzokwazi ukusizwa if siyazama ukukhuluma naye. So asambe simbone mama. Okay. Ikhona la ekhaya? Yebo asisi.
Ngathi akho umuntu nje. Konko. Ma. Mhlawumbe kuvule ngala. Ma. Oh, ngathi usabela ngala. Siyajabula ma ukuthi uvume ukuthi sivakashele noma kuthiwa shongo. Siyaxolisa kakhulu ukuthi singasho Nkosi yami kodwa sizize safika ke. Hamba nendodakazi yakho. Amen. Uyamaza ngisho? Yebo ngiyamazi. Asho sibe ngangiqambela manje ngiqinisile. Igama lami ke mina nguStufuzo Dlangamandla Zulu, ngibuye eThekwini. Sihamba ngesimanga sokuthi ngihola ishow ethi Enough is Enough. Umntwana wakho uye wangibhalela, uye wangikhalazela kakhulu ngendlela ekuphilwa ngayo la ekhaya and akonwabile Nkosi yami nakancane. So sihamba ngalelo hambo lolo and ngiyafisa nje ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso because uke washo ukuthi umntwana and thina siyindle emnyama asikwazi ukuqulisa abazali bethu ngezinto abazenzayo. Kodwa kulokho kungaphezulu kwamandla akhe ingakho ecela ukuthi ake ngingiphelezele ukuze ungeke uzube nelaka kakhulu mekuthi ukhulumisana nawe. So ngiyacela nje ukuthi isikhathi sakho okumlalela ukuthi kahle kahle why efisa ukukhuluma nawe ngalolu hlobo. Ngikulalele Ntombi ungakhuluma. Ma. Ngibhalele kwi-Black Life. Usisi Stufuzo ngabe ngicela ukuthi angiphelezele. Sizokhuluma ngezinto ezenzakala la ekhaya. Eziyini ngane yami? Indlela okuphilwa ngayo ma, indlela esingathola uthando lakho singanakekeleni ngayo. Anithola uthando lwami la ekhaya? Siyalithola kodwa indlela izinto ezenzakala ngayo akwenzakali kahle. Indaba yokudla, izinto zasendlini, njengoba ubuke nawo uthatha uzise kaMfundisi. Mina ngithatha izinto ngiyise kaMfundisi. Yebo, sengishola imali yokunikela ukudla sinakho nezitulo, ifurniture ihambisa khona sinafinisha la endlini. Kahle kahle mntanami yini ekungenile? Angela. Mhlawumbe unenkinga onayo. Cha. Yini pho lo ngitshelana? Angikuzwa nje angikakakuzwa mntanami angikakakuzwa. Ngiyafika nje manje kusuka kamakhelwane ade ngiyothandaza khona. Ngicela ungangikhiphe emoyeni mntanami womthandazo. Ngicela nje ungikhulumela into engizoyisa. Angikuzwa. Into akhala ngayo ma kakhulu ukuthi ukunikela into esegazini kuwena kakhulu ekubeni ukudla kukho emakhabetheni endlini. La ekhaya ngani yami mina ukudla ngiyakuthenga. Ngiyabathengela ukudla, ngiyayithenga impuphu, ngiyalithenga irice. Ubese ngithatha umnikelo kaNkuluNkulu nguyise endlini kaJehova. Izwi lenkosi lapha kumshuma 11 lithi nikela isandla sakho singaphumuli ukunikela ngoba uwazi umnikelo uNkulunkulu azowubheka ngelinye ilanga noma wanamhlanje noma wakusasa noma ilo osewawunikela. So ke ngiyakholelwa kakhulu emnikelweni. Manje methi abadli la ekhaya ngibe nginikela uNkulunkulu nami ngaso sonke isikhathi. Ula khona manje kuleli zinga lemfundo yakhe akulona likaMatikelweni through lemnikelo enginikelako. Izwi lenkosi lithi masinikela uNkulunkulu uyosilethela izibusiso. Ukhuluma ngani ke noSipho ngani yami kuphi mhlawumbe okushoyo kulokho? Mangase ngibuze ma ugcineni nothenga igross. Igross bengiyithengile nje insukwini. Inkinga yabo ukudla bakunaki. Ngisho kusele emabhodweni abakubeki ngendlela bayathatha bayachitha. Mina ngiyakuthenga ukudla, ngiyabathengela umnikelo kaNkulunkulu ngiyawuhambisa. Ugcineni ngithenga uma ukudla. Uma ngobe khuluma ngokudla kuthengayo. Usho 5 kg. Sobuyana 5 kg wempuphu encane, irice elincane inyanga yonke. Musukhuluma iphutha mntanami, musukhuluma iphutha. Ngiyakholwa mina, ngiyakholwa ngumntwana kaNkulunkulu. Inkinga yakho ulahlekelwe isimilo, awufuni ukulalela la ekhaya. Umntwana ongalaleli. Usuhambelena wongilandela abantu abazongimela kanjena ngumzalwane ngiyakholwa kodwa Nkosi yami egameni lika Jesu akwenzeki ke lokho ngumntwana nje kaNkulunkulu ngiyakholwa ayikho lento lomntwana ayikhuluma khotha ukudla ngikuthengi ngiyanikela impela kumfundisi wami ngiyakhipha kweshumi ngoba ngashawa yizwi elalithi nikele endlini kaJehova uma uNkulunkulu usinikela uyosilethela izibusiso so ke ngilanda lezi izibusiso okungaka nje baphila lezi izibusiso uNkulunkulu esimthesta ngazo. Ma unabantwana abangalemva kwakhe. Ukhona bawu2 uyena wesithathu. Kodwa u5 kg for inyanga yonke ma. Ngithenga u10 kg ngani yami la ekhaya. Ngithenga ama10 okudla. Ngithenga ama-bread pack 5 kg. Angikwazi ukuthi kuphi abakufunayo. Uthenga u10 kg bo ugcineni kuyiphi inyanga? Kule inyanga nje njengoba ikade iphelile bekade nguthengile u10 kg.
ugcine kule nyanga uthenga u10 kg uma. Hayi lutho sekukhulumeka iphutha. Uyakuthatha ukudla aphisane ngakho kubangani bakhe. Ikuphi mina okufanele ngikusho noma ngikulalele? Abangani bakho njengoba usuhamba ngilandela abantu athi ukhohlisene nabangani bakho. Ngifuna ama-cameras okhuluma nawe sisitufuzane kwazi ukubona. Inkinga awufuni ukungilalela la ekhaya. Awufuni ukungilalela. Awukwazi ngisho ukuclean manje kukhona ukudla. Asinakho ukudla ngisho ningabheka emakhabetheni lokho akushoyo ukuthi. Ungazivumela masibheke emakhabetheni kunjani? Hayi nganivumela nibheke emakhabetheni kukhona ukudla. Angikhathazeki nivule namafriji nizoyithola yonke into ikhona. Akalaleli lo mntwana akalaleli. uNkulunkulu esimkhonza yakazwani namanga inkinga akafuni ukukholwa lo mntwana siyakholwa thina la ekhaya ngiyakugami mntana ikami la kuzokhala isicathulo sami kuzoziwa mina siyakholwa sizophila ngomthandazo uyathanda awuthanda sophila ngomthandazo sisi Lasipho uzophila ngomthandazo if ungafuni ukulalela umthandazo wami awuzi ushuthi ukulalela intando kaNkulunkulu uzongenza mina shuthi ngingayenzi intando kaNkulunkulu mina ngaze ngisho ukuthi angifuni ukulalela noma ngifuni ukuthandaza manje inkinga indlela ungalaleli ukungilandela amagufuthe engawazi manje amagufuthe ayemva kwami ngizowenza mina lamagufuthe azongigada emzini wami owami lo muzi ayikho into ongayibonisa nami bofanele uhlale nami phansi ubonisane nami kahle angikwazi ukukhuluma nawe ngoba uhleli uthetha kanje angithethi indlela owenza ngayo awulaleli ungenza nibe umama onevangeli shuthi elingekho right yipheni indlela ungilandela amadoda engawazi awezise inkulu ngizowenzani mina bekuhlula ukuhlala nami phansi ukhulume nami njengengane yami masiqala ukuyikhuluma lento le izwi lenkosi lithi hlonipha uyihlononyoko ukuze zande insuku zakho mntana mezweni zizokwanda kanjani insuku zakhe ezweni ungakwazi ukuhlala phansi nami ngiyakuhlonipha that's why ngibiza usisi ukuthi angikhulumele nawe awukaze kodwa uhlale phansi nami awukazi uhlale phansi nami awukazi uhlale phansi nami uthetha kanje mangase ngibuze ma yini pho eyenza ususinqabele usisingene endlini yakho mekukuthi uyakuthenga ukudla nanokuthi ifurniture esakhona endlini cha ningangena ifurniture ke ngangidayise ngoba ngase ngifuna ukuthenga enye entsha wayithenga kodwa entsha angakayithengi ngisazoyithenga ngathatha okunye komnikelo okweshumi ngakuyisa endlini kaJehova hayi ngoba ngangikhipha ifurniture endlini ngoba kuukuthi yena ngiyayidayisa ngase ngifuna ukuyishintsha ngithenge ngizoyithenga nje njobe inyanga le ezolandela miyiphela ngizothenga ifurniture Wakade uyidayise nini ekade khona senizombuza ama question njengawa niyangiquestion umthethweni nje ngiyacela bandlu inkinga yeni kuphi nihlanganaphi vele ngiyacela siphendule ukuthi wakade uthini musana ukungikhipha ekukholweni bazalwane musana ukungikhipha ekukholweni ayihluphi nje lento ayihlupha ayikhulumisi ukuthi ningihambele kami hawu basakhuluma sicela sibalalele into ayikho into engizoyizwa ngoba manje shuthi abangikholwa mebethi bafuna ukubheka equlendle bambuza nangoma finish wena uhambe ukhuluma ngami umhlaba wonke wena ukhuluma ngami umhlaba wonke nasipho ukhuluma ngami umhlaba wonke wena ngikholwa ngumntwana kaNkulunkulu ngiyakholwa mina ngiyakholwa uyenza kanjani into efana naleyo ma asilwi usuchazile ngiyela noma lokhu ngibamba unganthinti usuchazile ngegloss mama ngoshavane usuke eduze kwami sukusuka nayi lengane lena wengane musukwenza lento musuku sikhiphe ekukholweni mntanami musuku sikhiphe ekukholweni ihlonipha ihlononye izinsuku zakho zibe zidezweni ubunikela ngamalini ngicela ukubuza hey akubalekile endlini kaJehova uyiso okuvuma okuvunyelwa inhliziyo ngakho wadayisa ifurniture ngesimanga sokuthi ufuna ukuyonikela bengifuna ukuyishintsha lethi izwenkosi lokho okutholayo nikela kwabo uhambise endlini kaNkulunkulu but ma uthe wena wadayisa ifurniture ngesimanga sokuthi ufuna ukuthenga enye usunikele ngayo ushintshe omunye osalile kule mali engizothenga ngayo ngihambise endlini kaNkulunkulu njengoba ungayithenga ima enye ifurniture ngizoyithenga webabe ngizoyithenga unganginaki wekade dayise nini ma ifurniture kade I think kade ayidayisa ne kade ayidayisa akusho lutho lokho ngangidayisa nami ngoba kuze uDisemba ngifuna ukuthenga entsha amandla anganela ke so kamandla anganelanga ngisaqongobezela ke nami ngoba ngitohoza umsebenzi ongangikholeli na kahle kangaka wena ngikufundisa isikole ngithefunda isikole musuku ungibuza ngezinto zami ikamla mangithi siyathandaza ngo6 kuyathandazwa uma ngithi wonke umuntu akangena endlini ngo6 akangena endlini ngoba ufuna ukulalela noSipho awufuna ukulalela noSipho akulona icala ukhuleke into esiphila ngayo vele nathi ngabantu bonke because siyazi usikule eduze kwami wena nawe lokhu uyikhuhlala kimi ngesisakhe esikhulu siyazi ma ukuthi vele umkhuleke into efanele siphile ngayo hlela wemfana umama igama lakho but usisi noSipho into akhala ngayo ukuthi akudliwa la ekhaya udayisa izinto eziningi la endlini
uthi uzozithenga kodwa imali eningi uhamba uyonikela ngayo ungabusayizithenga uma ngithi ke ngane yami abangadli suke ngifuna befaste bengafuni ukufasta laba bantu abafuni ukuthanda yingakho ungakuthenga ukudla ufuna ukuthi ngiyathenga bese ngithi akufaste wonke umuntu manje ngirice elincane ke ngiyavuma ke ngilithenga 5 kg ngisuke ngifuna wonke umuntu angene kuyifasting imani nibangani siba u3 4 ngami la ekhaya asinayo ubaba la ekhaya imina naye nezingane ezinye ngaphansi wami ukufasta akuyona into efanele iphoqwe into efanele suke enhlizweni waye baphoqa ungakuthenga ukudla ngesimanga sokuthi ubaphoqela sibafasta waye baphoqa kodwa ngifuna bekhule ngalento engifuna ukuthi bakhule bebe yiyo lithi izwe inkosi umntwana omkhulise ngendlela ofuna ukuthi ibe yiyo ngibakhombisa indlela mina laba bantu ukuthi noma uNkulunkulu engithatha abahambe ngayo nayo akafuni ukulalela akafuni ukulalela uzwa bangani bakhe mina akangizwa nje yes but mama ungakuthenga ukudla kusho ukuthi uyabaphoqelela ukuthi abafaste kanti wasiswabani nawe ongathi awungizwa ngicela ungilalisise ma uthi wena kuthina awuthenga uthenga 5 kg ngesimanga sokuthi awufuni ukuthi bafuqa ukudla ngesimanga sokuthi ufuna ukuthi ubafundise ukufasta ngithi mina ukufasta akuyona into efanele iphoqwe ebantwini ukufasta into esuka enhlizweni ngiunderstand ukuthi uyabafundisa lokho but uyakhala ngokuthi ifurnish ihambile udayisa yonke into and awuthenga ama 10 kg uthenga abo 5 and balambile bona bangabantwana bala ekhaya kodwa nawe ngathi ungiqubukelisa ngenyongo yazi no ma mina angilwi nawe umuntu omdala uyangizala uma wami ngiyakuhlonipha futhi ngiyakuthanda but into engihamba ngayo mina ngithunyosisa sinosipho ngesimanga sokuthi akekho right egcini lasekhaya akukho right la ekhaya noSipho hamba utshela bonke abantu ongabazi ukuthi baqhamuka kumuphi umhlaba baphila impiloni ngicela ukubuza ma mhlambe imali yokunikela ekhaya esontweni iphoqelekile yini mina ngilawulwa yizwi funda umshumayeli bese ufunda uMalaki 4 verse 10 uzokutshela umshumayeli ukuthi isandla sakho singaphumuli ukunikela ngoba uyazi imbewu uNkulunkulu azoyibheka ngelinye ilanga noma ilo uyinikela namhlanje noma usazoyinikela noma okade wayinikela so angikwazi ke ukusiphumuza isandla manginemali ngazi ukuthi manginemali nje ngihlephula kwasendlini kaNkulunkulu bese kuyikhani ngenza izinto zami okushiwo according to the Bible ungazivumela simbone umfundisi okhonza ngaphansi kwesandla sakhe umfundisi wami awuright kabi ningaya ke anginankinga naye ngoba kaphoqa umuntu na ukholelwa yizwi futhi nami leli azofika nifundele lona nani leli uMalaki 4 verse 10 noMshumayeli 11 uverse 6 usekudeni uba umfundisi hayi akakude kakhulu singathi nje la ngalade ngothandaza ngiyacela mawuzivumela ukuthi sihambe sombona ubaba umfundisi ningaya nombona kodwa ningabe nisangifaka mina lapha angeke uhambe nathi hayi ngihlanganaphi ngiyacela ma ngihlanganaphi seningiphoqela ngangumama othandazayo okay siyaxolisa shikhandaya basaya mighty Jesus hey uyangiphoqa wena ngane ngithandaza kangaka ebantwini hey uyangiphoqa uNkulunkulu ngiyamuzwa hlale khona la ekhaya ngemnikelo yami nangemthandazo yami uzolanda abantu nje buka bayayihuqa kimi bayayihuqa suka mfana akodwa nomfana nimxoshephi siyaxolisa umuntu omdala siyaxolisa kakhulu umuntu omdala siyaxolisa kodwa siyacela uzivumele sihambe sombheka umfundisi hayi ningahamba bazalwane ngiyacela bandla ukuthi sihambe sobona umfundisi mhlawumbe uzochaza kangcono Amen ekhaya. Amen ngelanga phakathi. Haleluya. Ngibona ngathi sikuphinde ekhaya. Ngena. Awukwamuthenzi kanje. Ngihlala lapha. Kwenze njani manje? Kwenze njani? Hayibo. Siyaqala ukuthi sikuhlasele mnumzane ekhaya lakho nje unokuthula singashongo futhi ukuthi siyaxolisa kakhulu. Yeah. Kodwa ke asihambi kabi kanti futhi asihambi kahle. Kuningi nje kahle ishow engiholayo ithi enough is enough. Ngibuya ka Black Life TV. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu ngishadile kwaNdlela ngibuye eThekwini. So nangu sisongibhalelile oyindodakazi kaMa ngiyacela ukuthi uma uyamazi. Yebo kozalwane. Nikhonza nonke. Indodakazi yakhala indodakazi yakhe ithi uma uyanikela enkonzweni and uyifeza zonke idingo zenkonzo njengomzalwane. Yes. But ekhaya asinakho ukudla and uma usedayisa ifurniture athi ngenye imali uzoyonikela esontweni athi ngoshintshi uzothenga enye ifurniture sekhaya. Yeah.
okugcina nje uthe uye wadayisa osofa wathi uma uzobathenga kade uDisemba and then uye wangakabathenga kodwa uma uhleze libeka umnikelo phambili kanti thina siyingane zakhe silambile ekhaya. So sihamba nje ngalolu daba lolu. Into engifuna ukuyi-check-a baba ukuthi mekukhulekwa enkonzweni oyiholayo mhlawumbe ngabe uyabaphoqa yini abazalwane ukuthi abanikele? No, siyabonga kakhulu Sibusutha nabazalwane bami ngiyanibingelela egameni likaJesu. Manje kodwa ngididekile ngibona igora siphambi kwami. Okay, kodwa singene kuyi-content yakho nombuzo. No, abazalwane bonke bayazi kunento izwi likhona eBhayibhelini lokuthi nikela. Ngakho konke uNkulunkulu uyadinga into umukele ngezansi, uphosa ngenhla umukele ngezansi. Abazalwane bami bonke akekho simbhekayo ukuthi unikela kanjani nokuphi ngoba konke kufanele kusuke enhlizweni. Yes, so lana ke eNew Life Christian Center in Bucket Church abazalwane bonke bayabhabhadisa uqala baqiniswe bese benikeza ubulunga ophelele. Ibona ke ababonayo ukuthi awu ebandleni kudinga ukuthi kwenziweni. Impela umntanami uyanikela egameni likaJesu uyawukhipha okweshumi nezivathu ukazimekela la ekhaya full concert. Yes. But mawungizwa baba ngithi ngichaza ukuthi umntwana uyabhalela isho ngesimanga sokuthi uma Yesu uyanikela wenza kahle enkonzweni but ekhaya balambile. Ufila kanjani ngalokho? Kuyangishomisa ke lokho ngoba into esikhuluma ngayo yokuthi iqala ekhaya. Ivangeli elihle liqala ekhaya. Ngiyamthemba kodwa umkhokheli ngendlela esikhathi eside la ukuthi ubekwenza. Mhlawumbe izingane lezi seyingenwe ilomoya esikhona. Izingane njengamanje siyaqhatha. Izingane zifuna ukukhoza. Le ngane nje izibhale mhlawumbe kungenzeka ukuthi ilesi sikhathi sakhuluma ngaso sithi sifuna ukuyikhipha ku coffee mission. Ngoba ibingasa attend bisihamba nabangani ababi. Amen. Ingane. Yeah. Ilokho nje ngikwaziyo ngike ngafika ngazo ukukhuleka lapha kwakhe ngoDisemba ngafika ngokukhuleka kwakhe uNkulunkulu wabusisa wathi umama uzoshintsha no sofa eshintshe alike ngathi uNkulunkulu uyambusisa ngoba ziyabonakala izinto abantwana kuphela bangafuni uqonda washintsha usofa wanginika namabhodwe. Okay. Yes. Ma uke washintsha usofa esontweni wamnikeza namabhodwe babufundisa? Yebo, noma ngangakabathenga osofa kodwa ngangitshelile ukuthi ngizothenga osofa ngicela ukukhipha labo sofa endlini. Wabahambisa esontweni? Ngabaletha abanye babo ngabadayisa. Okay. Yebo, njobe ngishilo nje ukuthi ngabadayisa ngifuna ukuthi enye imali nginikele ngayo enye imali ngithenga abanye abasha. So ma awukhathalele ukuthi uyabahambisa abanye osofa abanye ecaweni abanye badayisa kodwa wena awuna into yokuhlala because kade sekhaya manje and kuphoqeleka ukuthi siboleke ihlelo kwamakhelwane ukuze sizokwazi ukuhlala phansi sixoxisane futhi sahlala ngaphandle. Ukuthi uNkulunkulu engimkhonza khona mina ngiyamazi uyabusisa. Yes. Uyapha uyanakekela uyabonelela uNkulunkulu engimkhonza angimazi lo khonzwa wena nje ubuzolanje ukhuluma indaba zabantu angikwazi futhi uhlanganapi noma ngihlangene nalena. Mina manje owami uNkulunkulu uyabusisa. Mina mangibhaleliwe bengeke ngize ngivele ngimsukele. Mina ngenza umsebenzi wami la njengoba ngikhona ngoba ngithunyosisa ukuthi ucela ukuthi ngimphelezele ngoba akekho right njengomntwana wasekhaya. And uyachacisa umfundisi njengamanje ukuthi ukunakekela nothando luqala ekhaya kuyimali iphumelele ngaphandle kodwa nangumntwana uyakhala ukuthi akekho right. Hayi umntwana ongalaleli ngani yami. Yabona umntwana owami ngiyamazi. Ufakazi wami uyena umfundisi bengihlale ngireporta njalo ukuthi akenzi kahle ngendlela. Akalaleli owami umthula ungakhulumi futhi siyakhuluma la sibadala thula ungakhuluma ngithi ulande wena amaphoyisa namakhamera amakhulu sisibhakaze ngamathosha amakhulu manje senze ngabuka nangeyingqeme enqalela ithosha elikhulu angisaboni sakhona ukubona kahle ngikhanyiswa ngamathoshi ibhadla bhadla through wena awulaleli ngakho sihlezi la namhlanje. Akekho umuntu ongazi lapha ekhaya mntana. Ngicela ma ukuthi umnikeze ithuba mhlambe kukhona abefundisi ukusho. Umfundisi njengoba bethi mina angisayi esontweni angingeni conference senzeka kanjani ngibona izinto ezingekho right. Asisinakho ukudla esontweni kuyadliwa uma uyakwazi ukuthi esontweni akuthenga ibhakede lamakhekhe kuyosontweni kuzodliwa siyadlini singadlili silambile. Mhlonishwa mawubhekile why engaze akhethe ukungibhalela ngabe uqamba mangale ndlela ukuthi athi ukudla kuke ekhaya ekubeni uma uyakuphika lokho
Shouthi akekho right emqondweni. Into engiyibuka la ngane yami ngiyakuzwa ukuba ufikile ingane iyazochaza isimo ngabe ngimbizile umama ngazohlala naye phansi njengomkhokheli ngithi nakho kubi kusuthi mhlawumbe ingane yake ihlangane nalaba ayisithi hayi asimkhiphi ubaba umfundisi ngoba umama usenikela kakhulu yebo ngoba le ngane lena ngiye ngayibona ukuthi ihamba nabantu ababi. Yebo angazi le ngane noma ingenwe la madimoni akhona ingenwe imoya uhlaselekile nosipho uhlaselekile lo mama wakakhuzwayo odlala ikeyboard lo othi uma wena ulayika ucatulise wena wedwa bagijima naye akeze esontweni makudlala omunye umfana kulapha ey'nsimbini Uqinisele ma ufuna makulwa lo mfana wakakhuzwayo ngiyathi iwashi lelo uthengele uye lo mfana nje kaze ngithengele iwashi mina ngithengele nalesi skipper ngoDisemba Njengoba ngishilo sisiqala ukuthi mina ngithele 350 nami ngiyakhona engikwenza njengentombazane Okay uzinakekele nami ngendlela ngicela ukuchecka la Mhlonishwa wena siyabona ikhaya lakho li right kakhulu and ukuhlela ekhaya yes ubahambele kodwa abazalwane bakho ekhaya nekhaya ubona ukuthi baphila kanjani especially uma nje ngoba umuntu okukhuthele kangaka enkonzweni ekwazi ukuthi anikele ukulihambele kodwa ekhaya lakho uyobheka nje ukuthi njengoba enikela kangaka lesontweni ekhaya kudliwe na uyahamba ukuphendulela nje uyahamba umfundisi uyafika wami umfundisi lapha yabo emgaqweni khona umgaqo sikuphe ngawo yabo uma bephuma baphuma bonke nabazalwane bazohamba beme itobhini beme nabazalwane angithi uyayizwa ke ukhohlakala ingane encane kangaka ngiyayizwa nje sekajika siyakodwa ukuthi angene endlini abone ukuthi ukube uyangena endlini ngabe ifinish ikhona ngabe khona yonke into ukuthi mangena umfundisi abone la noma kuthiwa udla ayokhuluma ukhohlakala ngicela ungezwa iside lakhe kuphela baba ngiyacela ukubuza ukuthi ugcine uyobheka ekhaya ukuthi khamba kanjani njengoba ngisho ngane yami kwakuzoba nenkonzo yokuvala unyaka April sizoba neconference ngoNovember ngifika ngoAugust okay ngafika izinto ihamba kahle ngoba umama emabhodelo engisho nje uwalethe sizophekela inkonzo yokuvala ngoDisemba 16 kwamashu yilapho kanikela khona kakhulu ngasihlabeke yiyo lengane ebona khona ngoba ikhona isikhathi la akhipha khona ngoba bazalwane kwakusayi covid bengasebenzi kwakuyena onamandla wabamba ke wayekwa umntwana wami uNkulunkulu wami amsiza ambusise ubuye usofa wena ngiyathi ngani ufuna uhleli kuyena onamandla uNkulunkulu esimkhonzakho ohleze ngisho ukuthi uyabusisa uyanikana amandla uyaprovide he's a provider mighty God he's a provider he's a healer manigula sibiza lo nkulunkulu ongafuni namhlanje kunikelwe endlini kaJehova manje wena yini inkinga uyophelela mntanami ungafuni ukuthi kwenziwe izinto zikaNkulunkulu uyophelelaphi uyohlala abafana eitradini until when ngizobe ngidlala abafana kanjani ngilambile akekho umuntu olambile akesingani ngoba la ikubo njengoba bengabantwana ikubo la bangamfikile njengoba ususilandela amakhamera manje sasizobukiswa lonke Mhlonishwa ngicela ukuveza lokho uma sithe masiqalisa ukukhuluma naye washo ukuthi uyabathenga u10 kg Mase khamba isikhathi ngimphenya wathi hayi ukwabathenge no 5 kg enzele ukuthi abafaste abantwana uyayiphoqa lento yokubona ukuthi abayifunde yebo enqaba bangani yebo ngaleso sikhathi okusho ukuthi uthe uyethenga ama 5 kg ngesimanga sokuthi enye ingxenye yemali usuke efuna uyonikela ngayo okusho ukuthi shuthi abantwana bayalanga ngoba phela baningi ekhaya abahlali boba u2 and awukwazi ukuthi ungathenga 5 kg kuphelele inyanga yonke ke 5 kg ngixoxele ke ntombi yami suke kukhona elirice elikhona ngieda phezulu kwelikhona ngo5 kg ukuze uqhubeke insuku angimani nje ngusukela u5 kg ekhaya lami kungekho lutho uqinisele manje ngithenga i10 makaza kuthenga baba ngithi salam ulo 350 lo ukhokha khona manje edrobheni ngidle ngikhiphe nami okusho ukuthi wena unamandla ngaphezulu kwami ufuna ukungiphatha kulamuzi wami asilungise umkhokheli asilungise ngoba isinje ngicela ntokazi yami enhle unginike ilungelo ngizoke ngicheck lesi simo ngoba kuzodinga ukuthi ngibabheke bobabili yes ngoba lithi iBhayibheli ke uma sekunje kufanele singenelele size sifike nasemakhaya lo muzi uyangithinta ngoba bengingayizwanga
kodwa manje sengizoke ngigijime ngiyoyibheka lesimo ngoba nithi niyile nani nosibheka bese ngihlala nomkhokheli akwazi ukulungisa la esha khona. Kodwa-ke ngokwazi kwami uphilile umntanami, uphilile, akahlangani nezinto ezimbi. Yes, ngiyabonga kakhulu Mhlonishwa ukuthi uzinikeze leyo task leyo, and ngiyacela ukuthi ungazinikezi yona ngoba nakho siphambi kwakho, kodwa kube ukuthi into elandelelayo and nathi sizocheck ekuhambeni nesikhathi ukuthi ngabe uyakulandelela na, because ukunikela akulona ihlazo kusami, akulona iphutha futhi into enhle futhi uNkulunkulu ayithandayo, but mawuzo bekunikela phambili ekubene ekhaya akudliwe sekunenkinga phakathi, because fanele ube right la uhlala khona nabantu bakho abantwana, kuyima uphuma uye ngaphandle uyohamba uyonikela. Awukwazi ukuthi ungahambisa yonke uzudayise ngisho izinto endlini ekubene abantwana abana-inform, ekubene abantwana abadlile. Noma ngikuzwile ngiyacela ukuthi ungilalisise kahle nami because nami ngikwazile ukulalela. Awukwazi ukuthi kungashoda endlini. Umntwana ngeke angisukela abhale kwishow, le show inkulu kabi kunokuthi angabhalela amahala abe nesikhalazo sokuthi uma uhleze number 1 emnikeleni but asikho right sina la endlini njengabantwana bakhe. Unithola kanjani ke ni? Unithola kanjani ngoba lo unomuntu omgadayo ebandleni okuyigosi. Wayengakwazanga ukuza kuye bese sikwazi ukufika. Waqeda idem lo mntwana lo sazofana abhekane ne-constitution yethu ukuthi kwenze kanjani ngoba lokho uzokhombisa nabanye abantwana kwenziwe nje. Yes. Unithole kanjani? Usibhalelile ku-email address yethu wasithumelela and samfonela sasicheck ukuthi ukephi ngasikhathi singicela as studio sethu ingakho efikile namhlanje, ingakho futhi sila. So ngiyacela ukuthi ulandelele lolu daba lolu njengokuthembisa kwakho ukuthi uzolilandelela. Nathi sizobheka ukuthi ulandelela wafika kuphi, because zonke imuntu fanele zijabule, fanele unikelwe kodwa kube ukuthi ekhaya kuyadliwa. Hayi, ngiyezwakala. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usihloniphile wasinikeza ithuba sibancanyana sibangaka. Ngiyabonga nje kakhulu, but ngiyacela ukuthi njengoba uthembisile ukuthi uzolandelela kube ukuthi nathi usivumele ukuthi silandelele ukuthi uyalandelela na. Hayi. Besicela nje ukuhamba, sicela indlela. Siyabonga ithuba osiphe lona. Kodwa bengathanda ukuthi nihambe naye. Ngokulandela abantu engingabazi ezemzini wami. Bambiza umkhokheli. Bambiza. Ake ngibheke la mkhokheli. Bheka la mkhokheli. Uyabona mkhokheli izinto mazinje sizobheka abase first chapter 8 abase chapter 2 verse 8 and 9. Uyakhumbula ngisho lapha evuselelweni ithi ngokuba ngomusa sisindisiwe. Ngani futhi nangokukholwa nokuthula sivamile kuseni kwaNkulunkulu. Manje masizobaxosha sibaxoshelana asibabuyise bese ngimgada nina izinto ukuthi nenza njani njengoba sekuripotiwe ngoba bazobuya phela bezindaba bezobuya ebandleni bese siyanquna. Kanti kubalulekile siyilungise mkhokheli. Uma uzokhombisa manje ukulwa usiyangikhipha emoyeni nami. And ngeke singalandeleli basolandelela. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi ukwazi ukusilalela. Siyabonga. Sicela indlela. Hayi, kulungile. Angifuna amanzi. Hayi, lezi ngoba lezi ungaphindi ngibuye na. Ngeke ngisabisa. Hambani. Yabo mina ngiyazi sometimes kunzima ukuphikisa umuntu omdala mekukuthi mhlawumbe ukhuluma iphutha. Ngiyazi bengenayo indlela ukuthi umphikise, but angiboni ukuthi bungasukela manje usho ukuthi uma uphambili kwabanikelayo but asidle ekhaya because kukhona lakho ethe okokuqala ngiyawathenga ama 10 kg and then kwaya ngokuyisikhathi mengimphenya wathi hayi ngisuke ngenzela ukuthi mangithenga u5 kg ngenzela ukuthi fundani ukufasta. Uyakhumbula ngisho? So ngibonile ukuthi okay indlela thizeni ikhona lento yokunikela emqondweni wakhe futhi ibalekile ukudlula abantwana bakhe. So sithema sesifika umfundisi ngabona ukuthi okay umfundisi uyangizwa kodwa akangizwisisi kahle ngesimanga sokuthi ukhona phela nangumzalwane wakhe and uyayidinga naye imnikele njengomfundisi. So ufila kanjani nje ngayo yonke lento le? Khona bengisabe ekuqaleni bengazi ukuthi izohamba kanjani the whole process, kodwa kwamanje sengikhululekile ekulesitu nomfundisi uyazi inkinga, ngijabulile and nomfundisi nawe ushilo ukuthi uzosiza angenelele nayo. So ngiyathemba ukuthi uzosho nje beshilo abone isimo nezinto ezilunge. Into engiyikhulumela kakhulu nje ingane. Angihlali ngedwa ekhaya, ngihlala nezingane ezincane enga-understand isimo. So mangase nje kulungele so far it's fine, kodwa nje lokhu kukudla
ngibona ukuthi mhlawumbe umfundisi ngoba eseshilo mhlawumbe uzongenelela kube khona into eyenzekalayo elungisekayo noma mhlawumbe uzosibiza ngoba bethe singakuyodla angazi kodwa nje ngiyabonga nje ukuthi ukusizakele. Mawubhekile umfundisi njengoba ethi uzolandelela lolu daba lolu, ubesho ngoba nakho ubona ama-cameras noma ubona thina noma mhlambe vele uthi uyindoda yezwilayo mayithe uzoyenza into usuke ezoyenza? Lapho-ke sekuya ngoma. Okay. Sekuya ngoma ukuthi uthini kuyena because nje bade besho ukuthi mina ngenza izinto e-wrong nomfundisi nawo ngibonile sengibuza ubhuti e-keyboard. Yes. Angicabanga ukuthi sekuya ngoma indlela azosala nomfundisi akhulume ngayo mhlawumbe iyona ezenza umfundisi angayithathi isimo serious. Mawukuthi uma ngisho ukuthi ngiyacabanga ukuthi uyokwenza-ke kodwa nje kuya ngoma ukuthi uthini mase sesisukile amakhamereni ngoba bazobunana vele ngoba bekhuluma indaba nje zamawashi ngwaqoqayo umfana we-keyboard angazi ukuthi umfundisi uzoyibona kanjani mase sekushiwo kanjalo. Phambi kwabantu ama-parents wethu ajwayele ukuthi abe nice mayibona abanye abantu noma ekwatile but abavezi ukukwata kwabo mekuwukuthi khona nabanye abantu abangekona umndeni. So njengoba kade kwenzeka konke lokho kade bekwenzeka sisakhona mawubhekile senizohlala kanjani mase sihambile thina uma uzoba njani kuwena usiqinisa kangakanani isandla kuwena? Angiboni nje uma ishintsha ngoba nakunini beveza ukuthi umuntu kanjani umuntu kanje akangilaleli ngisho kuthiwa ngibeka izinto hlele zezinye ingane engalaleli ihamba nabangani abangezwa angitshele ngezinto zesonto. When it comes to indlela akwada ngayo angeke izishintshe usazoqhubeka nje bekanje mhlawumbe sengashintsha i-situation mhlawumbe ukudla nakhona uma ukuthi umfundisi uzongenelela. Unjani umzondo isonto? Unjalo umzondo umfundisi? Ithini inhliziyo yakho? Mina isonto angilifuni futhi lo kunikela Wayizwa kahle ne? Ngiyayela nje esontweni ngoba ngiyosonto kodwa hayi ngimnikele because so inkonzo uqala ungayifuni ngalesi sikhathi uma kade enza ngale ndlela kade benza ngayo? Yebo ngingasho kanjalo because sikhule ngaphansi kwayo vele bese ngibona umaye esontweni yabo kokunye phela besazi ingane vele mayingane nakho ungafunga esontweni kodwa nje ngoba sesikhulile vele siyakhula siyabona indlela enza ngayo angahlanga ngizothi ngoba besabancane besinganako ukuthi yabo shoda ngokudla kodwa ngoba sengikhula ngibona ngiyabona ukuthi sometimes yes kuhle ukunikela kakhulu futhi uNkulunkulu into ayithandayo leyo kodwa bafethu awukwazi phela awukwazi ukuthi kungahlusheka endlini wena ubeya phambili ukunikela uhlushe kwendlini ngeke guys is not make sure. Ngiyacela ukuthi nawe mekuwukuthi uyabona ukuthi wenza kanjani because siyafunda ngamaphutha abanye abantu mekuwuthi nawe uyazibona ukuthi inkonzo isihamba phambili okudlula abantwana bakho lungisa mzalwane lungisa inkonzo kokona lokho ukuthi fanele unakekele abantwana bakho okudlula okwasesontweni asisho ukuthi isonto salizonda silizonda Nkosi yami siyaya enkonzweni siyakholwa singabazalwane kodwa hayi phela ukuthi ubeke inkonzo phambili okudlula igazi lakho okudlula umndeni wakho okudlula izingane zakho ozizalayo wena self. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare lolu daba lolu sizolokho sililandelela nje ukuze sazi ukuthi kwenzakalani nomfundisi usithembisile ukuthi naye uzolandelela so lokho sihamba nje emva kwakhe sibheke ukuthi sithini story. Bye. It's the Black Life TV.